Hey yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizoba ngiphethe ubusi bringing umuntu wakhe umduduzi. Let's get into it. Sanibonani emakhaya igama lami ubusi ngize kule show njengoba ngikhulelwe ka 12 months pregnant and ngiyazi ukuthi umyeni wami ikhona into ayenzile kimi. Ngizomconfronta ngalokho. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. As I said to you guys earlier on, ngizoba ngiphethe ubusi ngapha nomuntu wakhe umduduzi. Right mduduzi? Saphila njani? Ngishapu. Uyamazi dosi singamba naye? Hawu isithandwa sami lesi. Mawengane zami lo. Onenengane. Phandle kwaloza. Oh, Hayi yena nje lozayo. lozayo. Oh, okay. Awungitshele ngomuntu wakho. Nje ngithi hayi isithandwa sami lesi. Oh, okay. Usuka sambe kwentombi. Intombi enhle. Nahlangana phi nomuntu wakho? Sahlangana emall. Emall. Sahlangana emall mfowethu. Okay, nesikhathi singanani nizwana? Sina 7 years. 7 years. 7 years. And nisadonsa nisa. Nje. Awumchithela umuntu wakho. Awulutho. Ngabachithela bonke nothi yena. Okay. Yeah, Yini oyithandayo ngayo usisi? Uyambona nje nawe. Inkosazana le. Phuma emanzini lo muntu lo. Ya inkosazana le. Awuyamthanda Phela umuntu yonke wakho? into. Yonke into ngayo. Ayi mfowethu. Ukuphatha kahle mara usisi. Nje yingangithi ngamfela. Ukumfela ngamfela. Oh, okay. Hawu. Busa ngitshele ngomuntu wakho. Yini oyithandayo ngaye? Awunenhlonipho phansi, uyakwazi nokubekezela. Yiko nje engakusho lokho. Yiyo kuphela into oyithandayo ngaye. Yeah, Akukho okunye? kukhona okunye. Yini? Ungasitshela ukuthi uthandani ngaye? Ukuthi nayazi ukuthi yini oyithandile ngaye. Impatho kakhulu. Ukuphatha kahle. Impatha kahle. Oh, okay. Okay, ithi singamchithela isikhathi ubhuti ke simazisa ukuthi umletheleni kule show le ngoba akasibuzanga ukuthi ama camera kwenzakalani ngawo. Ungamtshela ukuthi umletheleni kule show. Emtutuzi. Njengoba ngibona ngikhulelwe. Uyabona ukuthi inyanga ziyandlula kodwa ubuza ukuthi wayengateti. Ngambile ke mina ngaye ebantwini ngayohlola different bamathambo nabamanzi nabantu lokwangona ngawe ukuthi uthwele ikhonto kwenzile nami uyathwala ngami. Uthwele kahle kahle. Nalengane izibe ngaka kuyaqala abaye baphuma uyakwazi lokho. Ukwenzelani lokho? Manje mama yazi mina ngithi ngilethela amakhamera nje yazi uzongisurprise ngoba next week ibirthday yami ngisizwenza iphoto shoot nje. Kanti uzongibizela udodi. Akusudodi kumina because bengibuza kahle uyaphuma awuphenduli nje awubi nje akungathi akwenzakala lutho kodwa uyabona ukuthi akho right. Kokuqala Into yenza ukuthi ungabuzi ukuze kushaya 12 months why? Kokuqala mama indoda iyabuzwa meyiphuma. Buza ngokuthi wayengazali. Wayengazali, wayengangibuzi lokho. Indaba zabafazi angithi leso. Awuphambene kamampela. Konke Indaba enjalo. zabafazi. Uthi busukwenzakalani? Uthwele ngami umduduzi. Uyini okwenza ukuthi usho? Ngile ebantwini Bakutshela bangitshela ukuthi ukuthi umduduzi ngithwele uthwele esibhedlela baboni lutho. Ungifasile lo baba lo. Ukuthi abe nalo mlotho anawo. Manje Nale ngabe kudala iphumile kuso la ngekhona abangiqinisile. Sokuzomela ukuthi la ngifase khona ayongiqhaqa ngikwazi ukuthi lengane ngiyibelethe yini ngiyikho. abantu bakho labo Jola nabo. Akusabantu bami engijola nabo yazi ukuthi angiphumi nasestradeni mina. Uyakwazi lokho. Manje wazuza ngabantu ngithwele. Uwena Yini uwona indaba umuntu engilala ungahlala naye. Ubuye Yini indaba kungimamele ungahlala kanje kube ngibuze kahle. Boye kube nesikhathi kanje ube nezizothe kanje ukuthi ungimamele ubuye Kodwa ngikwenze. uyazi ukuthi phela kunezinto emele nginakekela ngani. Cala ngale na kuyinakekele. Kunemali emele ingene meludli. Sobelingene ngengane yami. Belingene ngengane yami into oyishoyo leyo. We mama. Utsho nje ubumuhle kanje. Yindaba. Yindaba engikuthanda kanje. Angisakufuni ke lo mnotho wakho sengicela ungikhulule nje manje ngizala ingane yami. Le ngiyayicela ke ngigone. Akusingane esingane yakho. Eyami ngoba ezinye uzibulalile nje. Futhi awuzidingi phela. Oh shuthiwa phela wangisiza phela ukuyibulala phela muthi. Zabulawa wena. Hayi. Uyakwazi lokho. Kuyokusiza nje ukuthi ukhulume iqiniso yekela ukungicasula please. Hayi uyangixhaphaza. Ngiyacela. Uyangixhaphaza impela. Kulifika nama family meeting kodwa awenzi lutho. Ngikhathele manje please. Kunamabhizinisi emele ngwana. Angisawadingi lawo mabhizinisi. Kunamabhizinisi Angisafuni kumele lutho ngwana. nawe. Ngicela la ufase khona ifindo. Uyiliqhaqe. Sifasa sobabili yini lo findo lelo. Ngoba ifindo esalifasa mina nawe siyathandana. Yilo ifindo engilazi. Sengifuna kwaleyo divorce. Hayibo. Akusekho mnandi akusizi.
kahle yini uzweni ngami nje kahle kahle Uthwele ngami. Ingane zami lezi mezishona wena uba nomnotho. Kuba ngisukumanga ngale ngabe still. awukahle ke mama ubukhona impilo yami sonke lesikhathi ubungabuzi ngani wena? Akusho ukuthi boloku ungivalile phela waze kwafika egcineni ukuthi ngeke ngisukume ke manje. Wafika lokho kufikile ngasukuma. Yonke leminyaka Yebo, yonke leminyaka leyo bengivalekile. la ekhaya nje awungibuza ukuthi yindaba. Bengivalekile phela. Uvalwe Sengivulekile manje. Imithi yakho. Hawu senginemithi futhi. Lokho uthwele ngako phela kube kungivala ukuthi ingaboni. Until kokugcina egcineni kwavuleka. Na phela ngumuntu wabantu asungumuntu wakho uyi1. Ngeke ungiphathi kuwe kuze igcine wena. Kodwa mama uyazi into ofuna kuyenza manje. Ayenzeke. Uyogcina phi? Ayenzeke. Okusala yami ingane ngizoyigona. Ongamane kufe wena ke okungcono kuloko. Ngingabile kushayene ngemithi. Uma eshayene ngemithi asishayene ngayo. Uyazi ngeke ngishaya ngemithi ngiyakuthanda uyakwazi Hayi, lokho. alukho uthando lunje bengivalekile kodwa manje sengiright. Angisafuni next nje ngihlanganisa nawe. Hayibo. Uyayiphika le ndaba. Uyayiphika le ndaba esho. Angicela ngasondeli kimi buthi please angifunje eceleni kwami. Mhlawumbe usondela shishiyo kunye la angakuright lapho. Ngikhulume nje nonkosikazi wami. Ngicela uze ngapha. Ngiyakuzwa lokhu lapho. Cha ngifuna Angisancengeki. Sengiright. Cha No. Cha, ngiyamuzwa lokhu lapho. Angasondeli nje eceleni kwami. wema. Ungangithinti. Okay, ungamthinti. Ungangithinti. Sanda sami. Awubambela. Cha ngiyengikwazi baba. Cha ngiyengikwazi. Bamba. Ngiyengikwazi. Ngikutshe Cha ngiyengikwazi khuluma ngiyakuzwa. Ngizokutshela iqiniso wema. Nje ubona lo mnotho la ekhaya ongaka. Sala na umnotho wakho. Ngithwele mama. Uthwele Ngithwele mama. ngami ngengane zami. Sungaze ngizwe ubhlungu kangaka kodwa. Ngiyaxolisa bengisaba ukusho. Ubungathwali ngani ngabe udad beni uzukhethe mina kodwa ungibiza inkosikazi wakho. Mama lento ifuna into igazi elifresh. Ifuna igazi elifresh mama. Yabona uma ngabe yangithanda uzoyala ufase khona uyoqhaqa ngigonele. Kodwa mama ngeke ngikwazi. Ngobani? Sengifungile. Ufunge ngengane le. Sengifunga konke. Ngeke ngikwazi. Mengakwenza lokho ngizolahlekelwa yiyo yonke lo mnotho lo. Okungcono kubulale nami. Kodwa Uvela uqhubeke kube nomnotho ke ozoba wesi. Ngeke mama. Ngeke kwazeke. Uma ngicabanga ukuthi lengane uma uyibulala kuzophila kanjani njengoba sewuconfessile kanje. Kuzoyenzekani after yonke into izoba nje proper. Lalela mama. Wena ngeke uzunothise nokunothisa. Ngeke nginothise enginotisile already mos. Mama, lalela mina. Ungezwa ngabantu, izwa mina. Nathi ngiyakutshela ukuthi kanjani la ekhaya. Hayi ngiyoyibulala ke bala lengane lo mnotho walengane ngeke uzuthole. Mama ungayenzi. Yokuvala ke konke okungcono. Ungayenzi lento leyo. Siyamdinga lo mntwana. Udingwa uwe, udingwa yimi wena udinga umnotho. Hayi. Lo mnotho lo uyona lokugqokisa nje mama. Le ndlu ohlala kuyona manje. Ngiyasebenza mina. Ngiyakwazi ukuthengela ingubo. Angidinge umnotho wakho ngoba ngabe ungekho bengizophila kanje. Kodwa mama ngizokukhipha kanjani ke mengisenamali? Uzokukhipha ke mina. Kumele kufe wena kuzofa wena. Konke okwakhe ngamandla ingane zami kushabalala okungcono. Kodwa mama ngekwazi ukwenza. Nabantu sababonile. Ukuthi uyinto enjalo uhlobo lapho umuntu. Cha ngicela ungikhulumele lo mama. Awukho engizokuzwa phela safuna ukuzwa lutho sengikhathele. Ngisacela ungicengele ngoba sengiyahluleka. Manje umkhulula kanjani ngoba usisi ufuna umntanakhe. Kodwa mfowethu yazi mfowethu lento le sengafunga khona. Sengafunga manje akho kubele emuva. Thole ngintombi kumithise yona. Usisi. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda. Bengafunga ukuthi asuke nje eduze kwami. Manje seka emntwini naye usisi wathola ukuthi ufasiwe akakhona ukuzala umntana. Bengazi isiphetho sakho nasogcina la. Bowazi. Sokuthi uyogcina. Bongazi usogcina la ukuthi uzothola. Hayi uthando luvalekile kodwa ke nje locabanga ngayo. Ngiyajabulele imali yona meke ingene. Bekayijabulela imali. Bonga mazisi ukuthi le mali isuka kuphi. Isuka lapho. Kunama taxi nje la. Akabuzi. Kade ejabulela nje. Ngoba khona nje isikhathi lapho ngiyamchasela khona. Yafika lento ukuthi cha ungamtsheli uzokushiya. Yingakho ke nami ngadonsa inyawo ngathi cha wothi ngimiyeke ngingamtsheli. Njoba sekayitholela kanje. Manje seyila indaba yakhona. Silungisa kanjani ngoba ufuna umntanakhe usisi. Ey. Futhi inzima lento akho kubuyela emuva. Yingakho ngisho ngithi cela ngixolele. Anikhona ukuthola umuntu onganisiza
noma singathola umuntu ongasisiza Owesi- akafunwe yimina loyo muntu. ozofuna uye usisi kodwa lento lena iqine kakhulu mfowethu ngoba manje isithola amagazi amaningi. nokuthi nizame nje kuphela lento ayisho usisi ngoba into ayifunayo sis. Awukho kulungi. Kodwa umcebo uzowa phela. Awuwe. Ngizomkhipha ngani ke mina? Ngoba phela kujabula phela mesihamba siye emamoli. Yabona nje. Nalapho last week sasiye nje kule mall sasahlanganela kuyo soyithokozisa nje. nizikhipha ama-out Sikhipha ama-out ngayo le mali le. busuthini ngento esho ubhuti Hayi mina sengiright mina ngizozilungisela ngendlela yami futhi. sonecebo lokuthi Ya uzokwenza senginalo kanjani? icebo yebo. Ngcono kuphele nje kanjalo. Mangabe nayo soba nawo amandla Kodwa ukuthi mama, kodwa le ngane ngishiye. angeke aphinda ayingeke ayithole le. ngingayitholi ingane Ngiyafunga ngiyagomela. Kodwa ungayenzi kanje. Uyosala ngothando lwakho Mduduzi ngikhathele. Ey, inzima ke le. Okay, ngizoyenza konke uthi ngikwenzeke. Okufana nani? Konke nje uthi ngikwenze ngizokwenza. Okuyini? Example. Silungise, solungisa phela. Qala ngani? Yini into ozoqala ngayo? Soqala ngawo lo mnotho lo. Sulungise. nemntwini noyi-2 Singaya mfowethu. Ngoba angifuna ngilahlekele. uthini busi ngale ndaba ayishoyo Umuntu okhethwa yimina. Uzuza nowakho ngizo nowami. Sibone ukuthi umuphi osebenza kangcono. Akunqosiye kulo wami ngoba uyasebenza wakho uyabulala. awuzame ngokasisi ngoba Qala. angithi uye vele obhekane nenkinga Hayi singazama ke nokasisi. Inankinga. qalani ngokasisi so sovumelane naye busi Akunankinga baba. Sokwenza njalo. akupheli la Engikufunayo nje ukugona ingane yami. okay thina ngiyivale ngapha esayidini senizwena ngithi Siyabonga. it is what it is before it was what it was your boy M don't forget to like subscribe and share we out